Ntombazane, thatha abantu bakho nihamba. Ntombazane, thatha abantu bakho nihamba. Nihambele, mphumele. Baba. Sicela uhloniphe thina. Baba, ubukiselani kodwa ngami. Ubukiselani ngami baba. Ubukisa ngami komakhelwane. Bathina abantu, hayi baba ngeke. Baba tshela intombazane ihambe nabantu bayongisiza. Cha sizokhuluma samba kodwa sicela ukuthi sihlale phansi sikhulumeni ukuze kube nesolution. Ungenzani? Wenzani? Yini lo yenzayo? Zithini ingane? Sanibonani babukeli. Igama lami nguDobe uMagumede. Ngibhalele impilo yesithembu ngoba bengifuna ukuthi ngaziwe sengikhathele ukuhlala ine dark ngingazi ukuthi ngubani. Umyeni wami ungilobolile wahlawula ingane wenza konke kodwa umamkhulu akazi lutho kushuthi ngiyafana nento engekho nento engenamsebenzi nanokuthi makuthiwa khona ongehlelayo izingane zami izobe engenalo ikusasa izobe engenalo imumva lapho umama wazo omkhulu engazazi futhi engazamukelile. So inhloso yami yokubhalela impilo yesithembu bekuwukuthi ngifuna ukuzethula kumamkhulu bese ngicela ukuthi angamukele sibambisane sikhulise umuzi ukuze uzoya phambili. Umamkhulu ngiyafisa ukuthi angazi angamukele sesiside kakhulu isikhathi ngihlala emqashweni ku1 room. Kahle kahle nje ngizizwe ngazi ukuthi ngisayintombi ngisawu girlfriend umamkhulu njengoba engangazi ngiyafisa ukuthi umamkhulu angamukele. Ubaba ungifihlile kwakona nje ukuthi waya kongilobola sengizwe ngathi mhlambe ngathi wathenga umndeni thizeni awukwazi ukuthi ungangifihla ubuso ngilobolile nonkosikazi wakhe engangazi kushuthi kahle kahle kwayimina angizazi ukuthi ngubani. Ubaba naye khona la angenzi kahle khona so bengifisa ukuthi izinto zihlalo obala umamkhulu angazi angamukele nomndeni wakhe ngokunjalo because nami sengiqala ungaqondi noma umndeni owathengwa lo kwathiwa anihambeni niyosikhohlisela lapha yana angisaqondi awukwazi phela ukuthi ungalotsholwa kuthi uganile kodwa futhi yilo waqhubeka uhlala emqashweni umamkhulu mefona Thulani siyabona nje kwenziwe ngazi ukuthi ugirlfriend noma nje intombazanyana nje ethize yamithiseka ngephutha. Okay kwaba yiphutha kodwa manje akuselona iphutha ngoba ngizazi mina sengumfazi ngoba ngilotsholiwe. Leyo ukuthi fanele sicashiswe sifihlwe kungenzeki ngendlela ekufanele kwenzeke ngayo. Sengikhathele nami. Ngikhathele kahle kahle kwamina ngibone ngazi nje la ngithatheka kancane. Ubaba nje ngithatha kancane kahle kahle akanalo iqiniso. So ngifuna ukuthi umamkhulu angamukele nezingane zami azamukele. Ngiyakhuleka kwindlela omithe emakhosi ngiyakhuleka emakhosini esizwe fellow South Africans. Igama lami uSabelo Mnikathi inkosi yesizwe sakaMnikathi. Namhlanje ke sihamba nodadewethu usisi uNtobe uMagumede okuyena osibhalelile namhlanje kulolu hlelo lethu impilo yesithembu ngaphansi kweMgedeni podcast uthi asimphelezela ayohlangana nomyeni wakhe nomamkhulu ngodaba lokuhlukumezeka kwakhe othi usehlala iminyaka emqashweni ebe ehleli njenganonkosikazi uselotsholiwe wacelwa kodwa akaziwa emzini la eganele khona umamkhulu kuze kube manje akamazi ukuthi usewunkosikazi osephelele uzazela nje yena ukuthi uma wengane uthi lokho kumnelisile futhi akumnikeza ukuthula empilweni yakhe uthi ke asingenelele ukuze siyohlala lamo phansi akwazi ukuthi aliveze lolu daba ngumamkhulu ngoba umyeni wakhe usekufihle isikhathi eside kushuthi umfihlile uthi lokho kuyamhlukumeza futhi kuhlukumeza nezingane zakhe ukuhlala ku1 room kumenza ukuthi azibone njenganento engelutho uthe uyasicela ke njengenempilo yesithembu ukuthi simphelezele akwazi ukuthi ayohlala phansi ke nomamkhulu kanjalo nobaba uKheswa okumkhonana wakhe owamkhiphela inkomo waphinde wamcela ehamba nomndeni obaba omncane nomalume kodwa uthi njengoba kuze kufike kulesikhathi sekuphela u3 years kungenzeki lutho uthi ubonta kubuyena osukumayo akwazi ukulela izingane zakhe alelwe kanjalo nefa lezingane zakhe naye abonakala ukuthi ubalekile kulesibongo sakaKheswa ukuze uthole kabanzi ngalolu daba unganyakazi stay tuned. South Africa asiphinde sinibingelele sinamukele ohlelweni impilo yesithembu sesifikile ekhaya kaKheswa njengoba ngishilo sihamba noma mncane ke uMagumede ake ngidimikelele ekhaya ninjani ngiyaphila. Yebo. Noma kade sesike sakhuluma sabengelelana sifika kodwa sengithi ngibingelela kwesibili ngoba phela manje sesisohlelweni sesisemoyeni. Mina ngusabelo ngakaMnikathi isibongo. Sihamba nanangu udadewethu obhalela uhlelo impilo yesithembu okuyihlelo olihambela ke imizi
ephila ngaphasi kwesithembu. Kodwa ke ngaphambi ukuthi ke mina ngigeqa amagula ngizotetela yena nangu uMagumede asichazele ukuthi yini esibhalelile nanokuthi why efuna ukuthi sizohlala phansi namhlanje la kuwena babukheso. Yebo hayi ngilile. Ya ngiyanimukela yebo mina lokwenza ukumukela kodwa indlela naye enze ngawo uMagumede kufanele angitshele nezoqhamuka kanje ukuyazi indlela esiswana ngayo naye. So senza kuba khona kodwa ke ngisengibonga umama ngokuhlisa umoya afuna ukulalela ukuthi yini afuna ukusho ukuthini. Okay, Magumede. Sanibona. Yebo Sanibona. Ngiyaxolisa baba, ngizoqala nje ukuxolisa ngokuthi sengiqhamuke kanje. Kodwa ubaba uyazi ukuthi ngake ngaliveza udaba kanje ukuthi ngiyafisa ukuthi izinto manje ziphumele obala. Thina kahle sisebumnyameni. Izinto zethu nje sisebumnyameni. So ngake ngacela baba ukuthi ngiyafisa, wangithembisa futhi wathi uzolungisa indaba kanje. Manje ngiyabona isikhathi sasisiphi lo ngilindile phela ukuthi hayi ubaba uzoyilungisa le ndaba akayilungise. Ngibona ukuthi ke angiyithathele ke mina ngezandla zami bese ezandleni zami ukuze izokwazi ukuthi ivele obala, ngoba egcineni noma uMadlamini uyadeserve ukuthi alazi iqiniso. So into engilethe la ekhaya uMadlamini njengoba wazi ukuthi ubaba wenza iphutha wazalisa ngaphandle. Okay, as much as ungakazi uzamukela ingane zami kodwa yena wangitshela ukuthi wakwazisa ukuthi unezingane ngaphandle. Into engilethe lana ke as much as wazi ukuthi unezingane bese ngifisa mina ukuthi agcine sihlanganisa sikwazi ukuhlangana cause sesisithi isikhathi ngihlala lapha engihlala khona emqashweni elo ngithembisa ukuthi uzowakha umndeni, uzosenza sibe umndeni ndawonye, kodwa ezami izingane azikujabuleli ukuthi zibe nomndeni, zihleli noma wazo kuphela ubaba akekho, ziyezwa futhi ukuthi zinekhaya kodwa manje ekhaya lazo ayikwazi ukufika khona. Isifiso sami ke ukufika la ekhaya bengifisa ukuthi ubaba akucele ukuthi ngicela ukuthi usamukele nezingane sibe ingxenye yalomndeni, ngesimo sokuthi ke ubaba usehambe waze wafika la ekuthenini ezegcine yena esaziwe emndenini wami. Usefikile waziwe emndenini wami, wasithula ngendlela ekumele ayithule ngayo, wafike wayihlawulela nezingane, wasephinda futhi eyacela walobolo. Okusho ukuthi kahle mina nami la ekhaya sengumakoti, kodwa ngumakoti futhi engingazi nami ukuthi ngikotiza kanjani, ngoba phela angikwazi ukufika la engilotsholelwe khona. Yena ulo ngithembisa ukuthi hayi ngizokhuluma nomamkhulu silungisa indaba. Ngiyafisa nami ukuthi ke ngizoba umakoti njengoba phela akekho umuntu oyelotsholelwe ukuthi uzohlala ehlathini noma uzofihlwa. Mawulotsholwa nje usukulotsholela ukuthi fanele nawe uyoba umakoti ube umfazi. Baba, angimuzwa mina ukuthi uthini. Angimuzwa. Angizwa le teshoyo baba. Angizwa mina baba ukuthi uthini. Angimuzwa ukuthi uthini. Hayi sima nkosikazi. Ungichazele baba, angizwa, mhlawumbe angizwanga mina, angimuzwa, angikuzwa uthini. Magumede sisimoya. Injengoba ngiyibeka nje. Uthi usacela walotshwa. Uthini? Ecelwa ubani? Ubabukheso. Mina engikwaziyo baba uyichaze baba, ngoba mina engikwaziyo ukuthi lo ntombazane unezingane la ekhaya. Lo ukuthi angizwa baba, angizwe ngawe baba, ngoba ngimazi. Ngizokuchazela nkosikazi. Angobawazi nezingane zimbili ingane. Uhambe waphoqa wamphoqa obamncane sikhuluma la ukuthi asikwazi ukumyekela ibele ngaphandle, kufanele ngimlande ngizele ekhaya. Ade kusanenkinga kwakho ukuthi ngikwazise njengoba uzazi ukuthi umuntu onjani. So bengingafuna ukuthi bangathi ngiyakuhlukumeza noma ngiyahate. Hayi baba, ubukisa ngami ngomakhelwane, ubukisa ngami kubantu baba, awukwazi ukwenza kanjalo. Ukufika baba ulande izingane zibe mphili baba, uzobukisa ngami phambi kwabantu, ubukisa ngami baba, ngeke baba, akwazi, ngeke futhi ngiphumelele phambi ngithuthelane ngiphume ima baba awukwazi. Ntombazane,
thatha abantu bakho hamba ntombazane thatha abantu bakho hamba hambele uphumele baba sicela uhloniphe thina baba ukuselani kodwa ngami ubukeselani ngami baba ubukesa ngami kwamokhelwane bathina abantu hayi baba ngeke baba tshela intombazane ihambe nabantu bayongisiza cha sizokhuluma samba kodwa sicela ukuthi sihlale phansi sikhulumeni ukuze kuqhamuke kube nesolution ungenzani wenzani yini lo yenzayo zithini ingane zithini ingane zethu baba yini lo ubukiselani ngami nabantu bakini ungenza nje intwana engaka sesidlule kuzona ukubambisana sesikwenzile singakhala umndeni ngakhala umuzi wena uzongenza kanje uzobukisa ngami kanje baba hlala phansi mamkhulu hlala phansi mamkhulu hlala phansi mamkhulu ngeke baba ungichazele kahle mina ngizwa lento ayisho angizwa ngibuza nje ukuthi uthini angizwa baba wenzani uyima baba wo yini lengaka yima baba yini lengaka ongayitholi la ekhaya lo ongayitholi kumina yini ngempela ungibukiselani ngabantu ungibukiselani bazothina omakhelwane uyabazi ukuthi bajabula kanjani la ngenzansi baba bazojabula bafe sasebenze kanzima kangaka ukuthi sakhe lo muzi wena uzongenza nje uzobukisa ngami usakhula nawo indani le ntombazane usakhula umuzi unengane zakhona la ekhaya ngiyacela nkosikazi ukuthi unengane zakhona la ekhaya nalapho ukazi uhlale phansi nami baba ungitshela ngatshela mamkhulu ubuwazi indaba yezingane kuphela bengazi indaba yezingane asefika nawo mamncane awuyazi ukuthi bengazi indaba yezingane nayo indaba yezingane ubabakazi ahlale nami phansi njengomama waleli khaya angichazele ngendaba yengane wathi wezwa ngenzwa bethu wachazele ngezwe sengitshelwa usisi wakhe ngathi mengimbuza ubaba kwawuma ekhuluma esho engitshela ukuthi unezi ingane zimbili kanje ngase ngiyamtshela ukuthi baba njengoba sakhe lo mndeni siwakhe kanzima kabi ngisebenze kanzima kabi leli khaya linje ngikhipha imali zami uyazi ubaba ngikhipha imali zami usebuya nale ntombazane sekufika nezingane akaze angichazele kahle mina ngabona nje sekuthiwa bam sekushiwa indaba yezingane engangitshelanga ubaba sezawuthu zonke ingane namhlanje uzongitshela ukuthi ulobolile ukuthi phela iphutha liyelibonakala mengabe ingane iyodwa kodwa mase sekuvela wesibili sokwesibili okusho ukuthi kahle hle ukuchithwa mina ngoba ngiyacabanga nawe sisi akaza kutshela ukuthi unomfazi eyomfazi ngayizwa sivele sesithandana kade nje esangishela nje siqale wawushelwe insizwa nje kwakubhuti nje nayo noma noma wengane hayi ukuthi mhlawumbe ushadelwe ngoba ngeke phela ngize ngivume ngibone ukuthi ufakile iringi uyangishela nami ngeke ngize ngithanda ukuthi kuzokuhlakazo wami umuzi indlela enza ngayo kahle kahle ubaba yena ungenaliqiniso isigebengu yena impela ukheswa ngoba phela kwakona nje khesa ukuthi usuke uhambe ngale uyocela ulobola umamkhulu engazi mina ngikwazi bayikona ubuthi kuzophelela ngoba wayethumela abantu ekhaya baba ukwazi kahle kusho ukuthi imina baba kusho ukuthi mina isilima la ekhaya kusho ukuthi mina odelelwa kusho ukuthi fanele mina ngithatha amasaka nami ngiphume sengisebenze kangaka baba ngakha lo muzi uyasuka akekho umuntu ongazi wonke umuntu uyazi la ekhaya imina ngedwa ongazi wonke umuntu uyazi la ekhaya kusho ukuthi nje nangaphandle la emzini abantu bayazi imina isilima baba wenza mina ungenza kanje imina isilima kumede na uzoba nomuzi wakhe ngeke akuhluphe ngeke ube nankinga bengizongixhumanisa uzoqhamuka phi baba lo muzi uzoqhamuka phi uzosebenza sihlanganise nawe uyasebenza uzosebenza nobani mina bese ngenze njani ezami izingane zona zenze njani ikhuleke ingane siyakhula ingane uzokwenzeka nje hayi ngeke baba hayi ngeke baba ngeke umlobole ngani ngimlobelile nje ngikwazi ukubeka amasaka hayi ngeke baba ngeke nje ngeke uthathe yona imali khona le uthatha yona imali leya la ekhaya lesisebenza ngayo awukwazi ukuzohlala hayi ntombazane ngeke hayi la kwami hayi Madlamini hayi lale
Ngiyakulalela phela Madlamini. Hayi yabona nje ntombazane angikudingi nje la kwami nezingane zakho nje angizidingi la kwami nizobonana la nibonana khona futhi akhomuzi ke baba wakho wakhela le ntombazane akho zingane zangena ngoba uhlala emqashweni okwamanje mamkhulu nizoqhubeka ke kusho ukuthi nibonana emqashweni lapho kodwa la angidinge ingane kodwa mamkhulu umakhela umuzi into enkinga mamkhulu uhlala emqashweni ku1 room nengane ezimbili sikubona thina lokho kungekho ke esimene esikahle hayi ke phela uyena wasukela indoda yomfazi nje le ndoda nje right mina la ekhaya. une right yami Yabona nje hayi la kowamuzi hayi la mina sengiyaziwa lapha. hayi la kowamuzi phela vele kuyabikwa phela mina Angithi ngalesikhathi kubika lokho kusho ukuthi mina amadlozi asengamukeli. Hayi. Yena uthi akangifundi la ekhaya. hayi la kwami baba Akusasebenzi. baba Sena kahle ukhuluma nentombazane hayi la kwami kwami nje ntombazane ungakhuluma ufike phi kwami nje hayi la kwami futhi akho mali yababa ezophuma iyokwakha umuzi kusho ukuthi phela ngifile ngekwenzeka ahlala kuyena ngekwenzeka ahlala Mawusuthi ngeke wakhe baba akho uzwa wakho baba sebenze kanzima kabi nobaba la ngisebenze kanzima ngakho lo muzi cha phela uyabona kantombazane ke futhi baba khuluma naye baba akazongena lo amakhulume kanje nami ngicela ungisize baba khuluma naye isumo yakhe nkosikazi ikwami la yebo kodwa kuzokhuluma mina egcina ngithi ikwami la ntombazane wabheka amagama akhe ikwami la umuzi wami lo yebo kodwa kufanele owami lo muzi so wakho wethu owami lo muzi baba akho muzi la wakho siyamxolisela mamkhulu kodwa baba futhi siyamxolisela ngifisa ukuthi ubaba ukheswa akangena jule kulolu daba ukuze phela sizozwa baba ukheswa ukuthi yonke lento yebo uyachaza ukuthi ubuthi wakho umuzi kodwa awasichazeli ukuthi yini eyenza ukuthi uhambe isinyelele yini uyamsaba yini wamkhulu noma uyamhlonipha no isiphi isizathu noma nje befaka amabhayi nje befaka amabhayi ngoba mhlambe ukusebenze ngendlela ethize ukuthi ungazi uhambe ngale ungasamtsheli ukuthi kwenzakalani ngingakusho ngathi indlela engimhlonipha ngayo nengisibisana ngayo ngibona ngathi mengehle ethole lokho ukuthi hayi baba ungihloniphe ukungihlonipha konke lokho ukungihlonipha lokho hayi ngeke baba ngikona ukungihlonipha lokho ubukisa ngami la wena ubukisa ngami ngomakhelwane hayi ngicela ungilalele hayi baba ngeke asike simuzwe hayi baba ngeke ukuthi ngingamtshela angithi abukubehave kanjani manje yabo manje mhlawumbe ubusaba yona hayi baba ngeke so ngazi inhliziyo yakhe ngibona ukuthi kuzoba ngathi ngiyamhlupha hayi baba ngeke ingane usuyalobola futhi ngaphezulu hey ngiyangizonda la yini bebekhona abantu abadala hayibo bekhulumile ukuthi hayi bazofika sihlale phansi sixoxe njengomndeni so uMagumede usesuko ehambela phambili kodwa bekuyinto esikeduzana siyenzeka abantu abadala ngoba bayazi bengeke ngayihambeli bonke abantu abadala bayazi mina ongazi baba kusho ukuthi ngisilima nje ngihamba la ngiyemagcekeni futhi kahle imini isilima uyabona ukuthi ngenza abantu abadala bayazi ngenza isilima mina kuyenzeka ukuthi abantu abadala bayazi ngenxa yokuba nezingane zabo batshele nezingane zabo yebo kwenzakala umuntu uyazi kusho ukuthi mawuthuma nje la mina ngibuka isilima babo bukisa ngami yona ndlela nje ngingakho ngiwakhe kanzima lo muzi besikhulumile ukuthi sizohlangana umama besoxoxa naye manje umama nini baba bokuzoba yini so bekuzoba inkinga ukuthi ngimtshene ngedwa lento beku right uzomhlelela nomndeni ufuka umtshene umndeni ukuthi bese inkinga manje ngesikhathi uhamba uyolanda izingane lezi ulobola wenza yonke into bongayona inkinga baba ngomchazele baba awuchaza ngitshele kahle ukuthi ngesikhathi kwenziwa yonke lento eyolotsholwa abakhongi baphumela kephi yonke lento yayenzelwa kephi ngoba phela la kwami akaze kufike umuntu akaze kube khona akaze kwenzeke lutho yonke lento yayenzelwa kephi ngoba ngathi khona kuningi engakuzwa la nenibona ngathi ngifihlelwa kona ngenza isilima ngayo ukuthi khona ekhaya likhona nje ekhaya eliphi ikhaya baba ekhaya nawe emakhaya mhlawumbe ngiyoqala yonke into yayiphumela ekhaya imake yema baba okusho ukuthi uma wakho ubaba
uma ubaba wonke umndeni nje kwakuhlangene wonke umuntu imina ngedwa kwengazi Tshena mase kunesikhathi sokuthi bakutshene sesifikile hey babukiswa ngami laba hey nabukisa ngami hey umuntu okukusena hey nabukisa ngami ayokho umuntu okutshene lonke usutshena uyena umnakwendo manje hayi nabukisa ngami hayi baba wo kusho ukuthi kahle nonke la ekhaya kwamama kwababa wonke umuntu kusho ukuthi mina baba nje aningifuni ngenziwe isilima ngiyasuka ngihleli la mina ekhaya elikhulu umama uthule nje uzohamba mutshena lonto inkingi lonto ngoba nami ngiko kodwa manje ubuthi kuyophelelaphi baba ngono ngenziwe isilima mina Siyophelelaphi mengabe kuyophelelaphi abantu abadala bezomtshena abantu abadala ukuthi bazofika kuyena bexoxe naye njengabantu abadala bamtshene ukuthi hayi uhamba kanje sikuhambe kwagcina la sekwenziwe yonke into bajikela ngale benza yonke into kusho ukuthi nje mina yilana nje ngibuka njengesilima yile emakhaya ngiyisilima kusho ukuthi nje baba nje ayikho kahle indaba yami ayikho ayazi asenzeni kanjani ke baba ke uyazi ukuthi asenze kusho ukuthi ayikho lalela wemadlamini uyabona ukuba kuthiwa indaba yakho mina bengifuna ukuthi ingabi khona ngaba ngizanga la yabona ngibonile ukuthi uyadize ukuthi ulazi iqiniso ngoba phela mina ngiyaya ekhaya emakhaya ngiyaya mina abantwana sebeke baye emakhaya njoba bengishilo nje emakhaya emakhaya ke kakhesi hayibo that is why mina ngithe ngifuna udaba ulwazi hayi ngeke onile babukheswa ngeke ngathi wenakele kakhulu kwenakele ngaphezulu lesicabanga baba wenza baba lezi ngane kusho ukuthi sekhanda kwami kwashijikela ngale nawe baba konke uqala ukuya emakhaya usuvela usulotshola usuceliwe Magumede ngalesikhathi ngisenabantwana yes angikaze ngize ngiye kodwa besixhumana noma efonini nje ayisazi njengoma wengane yebo noma seyikhulunywa indaba yokuthi ene uzokhokhelwana kufanele bangikhokhele sasikhuluma njengoba ngisho mina ngithi mina bengazi kahle wena indaba yaziwa abantu abadala kodwa manje uyabona ukuthi umamkhulu kuyona yonke uzocathi chithwa yena umamkhulu mina ngihlangana ngiyayibona leyo nto awukwazi ukuthi awuhlangani nami awukwazi ukufika la emzini wami wenze yonke lonto uzothi awuhlangani nami kahle wena baba ungidelelisa ngale ntombazana nabantu bakini okusho ukuthi ayisekho indawo yami la mangabe lezi ingane ezike zithathwe mina ngingazi njengonkosikazi wakho mina ngingazi ziye ekhaya le ekhona noma wakho ekhona nobaba yini ke mina ngiyini la ngiyini kanti ngiyini kahle kusho ukuthi iyona ndlela engixoshwa ngayo iyona ndlela engitshelwa ngayo ukuthi angabe hayi ukuthi wena ntombazane wena osenalezi ingane Coach mina kuphela nje zokulekelela ukuthi simise umuzi baba anginalo ulaka kodwa nje awube sezinyaweni zami lento engenza yona lento solve ngesikhathi sekufanele isikhathi sifike esiphi isikhathi besizofika nini baba nini utholisa umuntu izingane zize zibe mbili emva kwalokho uyahamba uyomlobola uyomcela nabantu bakini bonke ngoba kusho ukuthi inja ikati yonke into yala ekhaya iyamazi untombazane yimina kahle ongamazi nezingane zami okusho ukuthi nje mina ke nezingane zami siyilimi wonke umuntu uyazi kwankukhu yonke into yala kini ke manje ke yakini ngisho emakhaya kodwa manje mamkhulu ngoba usuyalazi udaba selifikile lika mamncane ngiyabona ukuthi awuyithatha uyamkeli ithini ke mhlambe phela iway forward ngoba phela ekugcineni njoba seziyazi avela uyamchitha ubuye inkomo emuva uthi hayi kulungile ngoba sekwenzakalile uyamnela then impilo iyaqhubeka engikushoyo ntombazane la kwamagcila ngikudingi la kwakho noma emakhaya la kwami angikudingi la kwakho la izingane zakho angizidingi la kwami la kwakho noma emakhaya ngifuna ukuthi ucacisele lapha ngifuna sinyuke siyekini ekhaya elikhulu bafike bachaze kahle bafike bangitshele kahle ukuthi ngiyini la yini lengiyona ngoba angisazazi ukuthi ngiyini ngoba nangu usengenile phela imina kahle kusho ukuthi isilima bafike bachaze kubonakala ukuthi ngoba angathi
wabukisa ngani. Manje ingane lezi azisezuvumeleka ukuthi ziye ngisho nasemakhaya ke la esezike zakhona kanjalo noma mncane yiloko okusho noma usho la ekhaya kwakho la endlini. Bezingezi ziye ngeke phela ngisasho lutho mase bevumile angithi ke ithi intombazane nayo isho loyo yathi buya khona yini ngisazoyisho okusho ukuthi kahle kahle kuchithwa mina imina ochithwayo ukuthi nje angiphume ngisazi kodwa angiphume mina ke kusho ukuthi ngizosala la kodwa ke baba i-meeting ngiyayicela kukhulunywe ngibuze bangitshela abazali bakho ukuthi kahle kahle kusho ukuthi bayangichitha mina lo mhlangano yini ufisa ukuthi uyoba confronta ngoba unokuthi ufuna ukulungisa udaba lamamncane noma ufuna ukuthi uyobatshela indlela ubone ngathi abakwenzela ngakhona iqiniso into engiyifunayo nje ngoba phela kuthiwa yonke into yenzelwe emakhaya nezingane lezi za emakhaya okusho ukuthi nje ingane zakhona la ekhaya uma wala ekhaya ubaba wala ekhaya bayakwazi uma wakho baba ubaba wakho okusho ukuthi mina eSlim kahle kahle kusho ukuthi nje nami ngizonicela baba ngizobacela njoba nje untombi lo wakho enzile wafika namakhamera nami ningisize yima baba yima yima ngiqede yima ngiqede baba ungizwanga ukuthi ngitheni thula uthi du yima baba ngathi ke manje ke sekuzoba khona ukungahloniphani ngeke baba nizongisiza uyabona ke manje baba ngiyayilwela ngoba wena uhlulekile wena nje uyabona ke manje baba ngizohamba ke manje ningisize cela ningisizeni ningichazele ukuthi nenze njani nithini sizohlanganisa i-meeting ngifuna ubaba ngifuna uma ngifuna wena ngifuna bonke omalume laba babeyile bekuphelezele uyokwenza zona izinto zakho la ngifuna wonke umuntu ozobe khona bese niza nani nibe khona nishuthe ningishuthele uyabona ke baba manje angishuthele ngibone kukhulunywe kukhiphe bangitshele iyona ke ndlela nami kubone wonke umuntu ke manje noma khelwane njengoba bebuka namanje ngibukwa ngeSlim iyona into ezokwenzeka ke manje baba le kuzokwenzeka kanjalo ke manje kuzokwenzeka kanjalo baveli bayangena anginandaba noma isemakhaya noma ikephi kubona abacabanganga abacabanga uyabona nje uma kakhulu yena uyena wrong kakhulu bekufanele eze kumina njengomuntu omdala afika azongichazela angitshela ukuthi kunodaba kanje okunezingane so ngoba akakwazanga ukuthi akangichaza ngizokwenza njengoba ke enzile naye kufanele nje akhulume nami yena abone wena njengengane yakhe ngoba sesiya kanjalo njengengane yakhe abone uyabona nje baba asiphikisani nje kuloko ngizokwenza njengoba enzile ngilande wonke umuntu ababekhona uyolobola ingane lezo zakho lezo ngizolanda nje bonke wonke umndeni kubonakale kwaziwa ukuthi bangitshele nje nibuka nani bangichazele nje hayi ayikho inkinga baba wena nje ayikho isizokwenziwa ngendlela yami angithi wenze ngendlela yakhe wathula wahlala njengoba ngizokwenza ngendlela yami ke nami ke ayikho into esozoyisho uyabona nje manje ngifuna emlonyeni wakho nje ngisho noma ngabe ungakhuluma uthini umemeze ugibele phezulu ngizokwenza ngendlela yami njobe ichaza kanje umamkhulu ukuthi uzophinde nathi asibhalele ukuthi ngoba salingena lolu daba lo mhlangano futhi sizoshutha yebo ngena asikunikeze ithuba ungene kunjalo nje izithi izathu ezenza ukuthi uthi ngeke uzukumukele ngibize wonke umndeni wakhona bonke babukwe bonke njengoba nami bebukisa ngami nje bachaze bakhwesha wentombi kaDlamini habe uqala bafo ngiyezwa kodwa lapha kusemakhaya futhi lapha ila senza khona into zosiko kwemakhaya kuphila impilo yasemakhaya lana la kuphila impilo ukuthi nje mina ngenziwe kanjena nje ngenziwe isilima nje mina omnikeze ngifuna ukubuza ukuthi uchaza uthini so bese simngena sizwe ukuthi ayivuma lento ukuthi bazoshuthwa kukhulunywa lento ngoba lento into yade beyazi bona beyazi futhi bazoyisolva kanjani ukuthi bazoyisolva kodwa phela wena umnikazi wodaba
angikholwa ukuthi bovuma mina futhi kuyoba ngathi mina ayingizwa wena baba njengoba ukuthi ngeke baze bavume abantu abadala ngalesikhathi ubatshela ngami wabatshela ukuthi uMadlamini umazisi uMadlamini beyazi ukuthi bayazi ukuthi angimazisa uMadlamini cha kodwa kwayibona nje kusho phela ukuvela ukuthi ngoba phela kufanele bavume phela angithi bayiqalile le ndaba bengingafisa uMadlamini yazi kanje lento futhi bengingafisa ukuthi uMadlamini ahlukumeze ngoba wathulelana sonke lesikhathi baba yima baba sonke lesikhathi wathula kwenziwa balungisa kwa Masibili Magumede ngingenzele wena konke ukuthi akukho ukushoda ngakho konke ngiyakwenzela ngoba ngizame ukuthi uphile kahle nezingane zakho nawe mama uhleli kahle la ekhaya angingafuni ukuthi kube khona umsindo la ekhaya ungenzela kahle kuma kodwa ofihliwe No, ngokodeza nini mina angithi bayakwazi ekhaya ubuzofika isikhathi ukuthi umazi hambane masifanele nomama nini sesekwenziwe sabenzile bahamba baye ekhaya bonke lento bonke abantu bakutshini bayazi mina ongazi ubulindeni baba umchazele belinde ukuthi kube njani kuyophela ninyanga Oy kubezi Nimbiza ngebhubesi. yini baba ngempela ubulindile mina ngizwa ubulindeni baba kuzoba inkinga ngoba manje bengingafisa ukuthi uzwe kanje angithi yabona manje usuzogula inyanga yonke emhlabeni cha ngeke ngize ngigule baba ngoba nje ngiyabona ukuthi hayi into kufanele ngiyenze mina baba angeke ngize ngigule yabona kufanele ngiyibambe ngiqine Uyobhekana nabo ngoba ngqo. sengibonile ukuthi kahle kahle mina lo ngafuni angifunwa kulomuzi abangifuni akwazi uyabona futhi yena uma uyena hey mababa uyena uma orongi kakhulu urongi uyafana nawe niyafana kanje nenoma wakho kanje ngoba naye bekufanele baba kuthi mase kuqala sekwenzeka kanje sengingena nendaba zomalobolana angibize makoti kunodabuli kanje hayi ukuthi ngenziwe isilima kanje baba hayi ukuthi ngenziwe isilima ngenziwe kodwa ke baba imake baba emababa baba nje ungakaqedi kodwa ke bhuti ngiyabonga ngizokwenza njalo nje ngizobalanda ngelanga ngibalandile ngizobalanda bonke nje ngibabeke la baba bonke nje abazali bakho bonke beze la ize na intombazane kukhulunywe bonke ke ngichazelwe ukuthi mina ngenze njani mina ngithini baba ngeke ngichazelwe ukuthi ngitshela ukuthi kahle kahle ngiyini la ngoba kubonakala ukuthi hayi angathi angibonakala ukuthi ngiyini uyazi emzini abantu into engaqala ekhaya abakhona onkosikazi ngababili njengakuphi ikuphi la awusho lana ke baba la njengakuphi njengakuphi noma bekhona ke ima baba hayi baba angizwe nje betesho noma bekhona beza ngendlela hayi lento yenzayo wena hayi lento yenziwa la kini hayi lento enyenzayo uthi ubaba ukhesa akamlahlele bani ubani uMagumede amlahlele bani ngoba usenengane ezimbili fanele phela egcineni kube nento eyomhlahlandlela kukhomba ukuthi lento iyaphi uthi wena uzophinda usibhalele ukuthi sihambe sikuphelezele uyobhekana ngqo eziqinza amehlo nomndeni wakakhesa ukuze uthole iclosure iyona ndlela ozothola ngayo iclosure leyo ngokukhulu nje ukushesha ningisize ngokuphuthuma nje ngiyafuna bonke bangitshele la emehlweni ngibabuka bangichazela ukuthi kahle kahle kushuthi mina fanele ngenze njani ngisawuyena umfazi wala ekhaya noma ngisayena sebethola omunye mina bese ngisithombe nje kufuna wonke nje umndeni uphelele ababe yomlobola untombazane wakho baba abazali bakho nabo kakhulukazi uma wakho yiko nje lokho engikufunayo ukuthi nje ningisize nifike iyona ke into ezolamula ngizazi ukuthi ngikuphi kahle kahle manje njobe ethi ubaba ukheswa ngeke uze ukwazi ukwenzeka ngoba phela ila kushisa khona impepho sithini ke ngoba phela uyanqaba ubaba ukheswa uyabona kusho ukuthi ke baba mase kufike lapho uthi wena asulbhadi le makhaya hayi kulungile ke baba ukusho ukuthi mawusho kanjalo ngoba impilo yami ngeke ngiqhubeke nayo mina ngingayanga kuyobabuka bonke labantu ababeyocela belobola benza yonke into ngikhona mina nabazali bakho bekhona kuyocelwa kelotsholo kokwenziwa into okusho ukuthi kusho sifanele ngithatheke konke ngokwami mina yonke leminyaka ngakha ngenza kanje kusho ukuthi bengidlala ngesikhathi usezongena ngizothatha nje baba makukuthi asihambe konke okungokwami
ngibuyele ekhaya kithi. Iyo nje into engishoyo. uphetha ngalelo Ngiphetha ngaloko nje ukuthi uma ngabe uthi baba siye emakhaya kusho ukuthi mina ngithatha konke ongokwami ngisho kwaSipuni kwani la ekhaya ngibuyele ekhaya kithi angixoshwa. kuyazwakala babukheswe amuza umamkhulu ukuthi imfuno zakhe zithi ngoba useze wabukaniswa nezwe ukuthi umamncane afike namakhamera nayo into asezoyifuna manje ukuthi ayobhekana nomndeni wakho ahlale nawo phansi aveze imfuno zakhe aveze ukukhathazeka kwakhe elakho ke lokuvala lithini senze njani uvala bafo ngizothi mina angihamiselana nalokuthi kuzobe ekhaya kuyoshuthwa kodwa yena uma angifuni uMadlamini athi akanaso isikhundla la ekhaya bobabili ngobe khona nje banika Hayi baba ngiyahamba nje mina bawusho njalo nje. Singabe sihlale phansi sixoxe njengomndeni sibone ukuthi ayiphi indlela esingenza ngayo ukuthi kulungiswe lento le nokuba kungazi kube kanjalo singamane beze khona emzini wakhe laba abantu abasuka lapha emakhaya hayi ukuthi kusuke la kwenzini ababa kwenza lento yenzeka njengamanje. Cha angifuni umuntu la mina la ikwami ke la angifuni umuntu ngifuna siyele kanjalo angazi mangenzeka ukuthi siyale kusho ukuthi ngithutha amasaka nami ngiphinda nami ekhaya. so lakho ovala ngalo uvala ngelo ukuthi kuzoba nzima ukuthi kuyoshuthela emakhaya ngoba uhlonipha umuzi wakini the only way engaphinda ukuthi kuzoshuthwa ke sifike futhi kungaba ukuthi ukuziwa la kwakho bezala ngibala nje bezela Hayi ngeke kuziwe ngeke kusaziwa la. hayi kuyazwakala mamncane asiyivale nanku umndeni wakaKheso uyawuzwa bachaza ukuthi umamkhulu ukhathazekile ufisa ukuhlala phansi nomndeni ubaba umyeni wakho akayingeni yokuthi ngayo emakhaya uhlonipha umuzi wakubo kodwa ngeziwa futhi la mithu afanele kuzoqedela inkulumo la uthi angawuqoqa umndeni wakho uKheso wena ke njengoba usibhalele uyivala ngokuthini. Mina nje ngizoqala nje ngibonga ukuthi nikwazile ukuthi size sifike ngilithula udaba lami ngitholile iclosure ukuthi umamkhulu seyazi ukuthi ayide uyangamukela noma kangamukeli kodwa ekubalekile ukuthi useyazi ukuthi ngikhona nanokuthi kwenzakalani leyo ukuthi kuzoyiwe emakhaya noma mina ngingani noma ikuphi lapho kuzoyiwa khona ngoba akukho omle ngifihlile konke kusobala umamkhulu njengoba ekusho nje mina nje ngiyofika noma ngabe kuthiwa bakephi sifike siqhubeke isikhulumo ngoludaba bamtshela umamkhulu ukuthi bambone yini bambeka kephi ngoba futhi vele ke kade iqala le ndaba yaqala emakhaya as much mina ngangazi ukuthi umamkhulu uyazi methe umamkhulu asiyele emakhaya bafike bagonyuluke bakusho konke anginankinga mina umamkhulu nami ngiyathanda vele ukuthi egcineni akagcine esitholile iclosure mhlawumbe kuyohamba ehamba ngamukele maybe kuzokwazi ukuthi bamkhombisa indlela indawo yakhe bamhloniphe ngoba egcineni kuyabonakala ukuthi kusho ukuthi khona la bangamnikeza ikhona indawo yakhe so nje mina nginankinga emakhaya singaya kodwa nje mina mamkhulu engakusho ukuthi angizile ngokuzokulwisa. South Africa sizwile siyabonga kakhulu kuzodependa ukuthi ubaba uKheswa udaba lolu lithatha ulibekaphi kodwa thina njenganempilo yesithembu sivulelekile ukuthi sikwazi ukulekelela sisize la singasiza khona. Stay tuned.